Lingatsho elogwijo selusazi mbukeli into yokuba sifike sagaleleka singumthombo phala phambili Ekhaya Jikelele. Molo mbukeli Ekhaya, ubukele inkqubo kaloku oyithanda kunene apha ekhaya. Namhlanje ke sididiyele sapheka sahluka kungoku nje ukutya kwebhekile makujikeleze indlu bungahlali ndawonye. Kwinkqubo ke namhlanje ungalungela lamanqaku. Siyabethabethana izimvo zamaqela ezopolitiko epalamente ngomba wesiqamali esathi sasetyenziswa etyaleni, kanti ke ziyaqhubeka inzame zokucima umlilo oqale ngomgqibelo pha eRichards Bay. Akuphelelanga apho ke siza kubetha khona mbukeli, ngoko ke hlala nathi sihlale nawe ungaphoswa. Dumlo ke unonkanyezi kalubisi umadlongoti, kodwa ke sawuziqika kweli qonga ninzwakazi yapha kwamakeba umamtshali. Molo makholi. Molo mhlobo wam. Right njani wena? Hayi ngiyaphila sister. Ngiyakubona uyaphila. Sibingelele nakuwe mbukeli ekhaya, olesibili ke usuku namhlanje. Kanti nje silokhu siqhubekile ke nomacekeceke wohlelo Ekhaya Jikelele. Uyazi nawe phela mbukeli ukuthi ke ukukhala komkelenezo kusho ke ukuthi hayi ngqayeze vele siyaqala. Njengenjalo ke mbukeli zikhona iindaba ehamba phambili yezemidlalo kanye nokunye ke okuningi. Igama lami nguNoxolo umamtshali wakwaMwali. Kanti umsebenzi wami ke mbukeli ukwazi isiqiniseko nje sokuthi wena uhlale nje ngaso sonke isikhathi ucijile ngolwazi wazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni wonke sakhile jikelele. Okwakho nje ke mbukeli ukuthi uhlale phansi unethezeke ungidedele ukuthi ngenze lokho engidume ngakho. Ngiyathembisa ngeke uzuyisole. Njengoba ke singena ke mbukeli ke ehore lesi lokuqala ake sibheke nje indaba ehamba phambili. Abacima imlilo kunye nabasebenzi bakaxakeka basalwa nemlilo ogqubayo eNTC Forestry eRichards Bay. Lo mlilo ke uqhambuke ngempelaveki. The Democratic Alliance is outraged that the South African Police Service spent 75 million rand protecting delegates of the three-day BRICS summit. Amaqembu ezombusazwe awaboni ngasolinye ngodaba lokusetshenziswa kwegidigidi zamarandi ngesikhathi iNingizimu Afrika isingethe ingqungquthela iBRICS. Sawubona mbukelo omuhle, noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho lalela Ekhaya Jikelele, ikhaya lemfudumalo. Siyakwemukela ngeyifudumela izandla bize ex yakho induna umthatho ongakini ikhansela nenkosi ungababiza besondele bengaphuthelwa umsomluko ke kulesihlanu ubatshele bezobukela indaba eyinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze ezemidlalo ezokungcebeleka nesimo sezulu asambeke. Iyashayisana imbono yamaqembu ezombusazwe ephalamende malungana nesamba semali eyigidi engama-75 eyachitha kutshalwa amaphoyisa engqungqutheleni yeBRICS eyayisingethwe eGoli ngoNcwaba. Amanye kamaqembu athi le mali yasetshenziswa ngendlela efanele ukuqapha inhloko zamazwe enhlangano iBRICS kwazise lokhu phela kuzoheha abatshali imali. Angaphezu kwezinkulungwane ezinhlanu amaphoyisa atshalwa kanye nezimoto ezingama-726 ngesikhathi kunengqungquthela yamazwe enhlangano eBRICS eyadonsa izinsuku ezintathu. Ungqongqoshe wamaphoyisa udalule ukuthi kwachithwa imali yabakhokhintela eyizigidi eziyi-75 uqinisekisa ukuthi izinhloko zamazwe eBRICS ziphephile kuleli. Iyashayisana ke imibono ngalolu daba. The Democratic Alliance is outraged that the South African Police Service spent 75 million rand protecting delegates of the three-day BRICS summit, while ordinary South Africans are left to be murdered, raped, robbed, kidnapped and trafficked 365 days of the year. Will also assist South Africa to receive investment because there's nobody who can encourage investment in a country that is not safe. This 75 million could have been utilized much better by appointing more detectives in the South African police services to can ensure more and better investigations. Umhlaziyi wezombusazwe uthi labo abagxeka ukusetshenziswa kwale mali beya ubumqoka balengqungquthela. If we had failed to secure any of those people, if there was an assassination attempt on any of those people, South Africa would have paid a heavy cost. And so I think it was actually good risk calculation on the government side to make sure that there were enough police and there was enough security.
uConstable Sizwe Zungu uqhubekile nokunika ubungqina bakhe kwinkundla ephakamileyo ePitoli kwityala lokubulawa kowayesakuba ngunozinti weOrlando Pirates uSenzo Meyiwa Phezolo. Umile kwelokuba wabone abanye babarhanelwa babeze ehostela mhla uMeyiwa wadutyulwa eFosloras ngonyaka ka-2014. Amagqwetha bamangalelwa atyholwa uZungu ngokunika ubungqina obungeyonyani phambi kwenkundla. Abameli babasolwa ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa eFosloras ngo-2014 basole ungufakazi wombuso ecaleni uConstable Sizwe Zungu ngokusenge imithiyo ngobufakazi bakhe enkantolo namhlanje. Your story or your version about the hostel that there was a jamboree, there was a celebration, or you were called upon to go to the hostel, where accused number 3 was also there on the 26th of August, 26th of October 2014. It's just a hogwash. It never happened. Oh, let me say, he wasn't there. You could have been there, but he wasn't there. I was there, Advocate Munisi, and even they themselves, they were there as well. As depicted by this picture, it's an indication that I was there. And further on, I've got instruction to tell you that it is yet another hogwash for you to say that motor-vehicle is an Uno, that motor-vehicle is a Polo, it's a VW Polo, this hatchback Polo Playa vehicle. Whether this vehicle was a Polo or Uno, I did not really take a look at it at the back with certainty. But as you can see there, the vehicle that is depicted on the picture, it's a red and a smaller vehicle, and that's the vehicle that we were using. Izolo kulalwe kuqhubeka imizamo yokucisha umlilo eWood Chip Mill eNCT Forestry eRichards Bay oGreenhill senyakatho yeKwaZulu-Natal eyaqala ukusha ngomgqibelo. Amalanga bomlilo osha ubuhanguhangu nentuthu kusalokhu kubonakala njalo kule nkampani yize sekuphele izinsuku ezimbili. Le nkampani yenza u3.5 billion amarandi ngonyaka ithi lahlekelwe iyona yonke into. Lo mlilo ucele phansi yona inkampani yonke lokhu kuhlanisa isakhiwo ingodo nemikhiqizo. Inkampani le iqasha abantu abangu180. Our facility here is gutted to the ground. We've lost all the stock and a lot of the equipment is damaged, and some buildings are still standing, but as an operation it basically ceases to exist. So that's immediately billions of rands worth of lost revenue and stock. Abasebenzi bezimo ephuthumayo basebenzise indiza enophephela emhlane ukuzama ukubhula iqoba lomlilo. Kunokukhathazeka ngokuthi lo mlilo ungase usabalalele nakwezinye inkampani zamakhemikhali engomakhelwane. We urge our residents to be vigilant and make sure that they report any suspicious fires around. All that is happening now is containing the fire from where it is burning so that it doesn't proceed to other companies. For instance, a company that is a neighbor to this one is TWK, which also does the same work. Kona manjalo indawo engomakhelwane ihlala abantu kule ndawo kuthiwa isaphephile okwamanje. Inkampani le NCT Forestry ithi ngenzeka ukuthi kuthatha amasonto amathathu ukuthi lo mlilo uphele nya. Iphathimandla zithi imphumela ophenyo lungakaphothulwa iveza ukuthi lo mlilo ongenzeka uqubuke kwi-conveyor belt yale nkampani. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eRichards Bay. Abahlali baseSteenbok enkomazi eMpumalanga baxhalabile ngokwanda kwendlala kule ngingqi okukuza emva kokuba abasebenzi abathathu basezifama amanina amabini kunye nendoda enye bathe baxhwilwa ngamadoda angaziwayo ngethuba besemsebenzini. Kusolakala ukuthi kuneqeqebane elithumba abantu kule ndawo uMpho Mazibuko yize noma kungelona igama lakhe langempela leli kanye nababili basetshenziswe abathumbi ngenkathi labathumbi bevuna imali kumnikazi weplazi. Mazibuko uthi umndeni wakhe kanye nomphakathi bakwazile ukukhipha imali elinganiselwe enkulungwaneni engama-95 ukuze adedelwe. Uphinde waveza ukuthi lento eyenzeke kuye ibe buhlungu kakhulu. They beat us, we ran to the farm.
until we crossed by the border to Mozambique. That's why we have been there since for that 5 days. They beat us just to show up our managers how serious they are, because the man that they needed, it was 350,000. Umphakathi ufuna uhulumeni athathe inyathelo. Simphakathi siphatheke kabuhlungu kakhulu kabi. Asinako ukuthula enhlitweni. Na noma sibona ukuthi sebabuyile kepha silimele kakhulu emoyeni. Bebafuna imali kwathola ukuthi imali asinayo. Sihambe sayongena kubo majonisi. Saboleka imali kubo mashonisi. Umalume wesinye seyisulu uthi siuthinte kakhulu umndeni wakhe lesisigameko. Isiphathe kabi kakhulu. Namanje siphathe kabi akulutho nje batholakele. Kodwa imoya yethu saphakeme. Ngoba namanje bayaphili kahle. Basihambela khona esibhedlela. Amaphoyisa esifundazweni eMpumalanga anxusa noma ngabe ubani ongaba nolwazi ngalesi sigameko afinyelele kuwo. Umholi we-DA John Steenhuisen uthi ukhetho likazwelonke lwango-2024 lubaluleke njengokhetho lokuqala lwentando yabantu kuleli eminyakeni ecishe ibe ngamashumi-30 edlule. Amaqembu ezombusazwe aseqalile ukukhankasela ukhetho lukazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. I-DA inxusa izakhamuzi zakuleli ukuba ziphume ngobuningi ziyovota. Umholi we-DA uthi akananazi ukuthi iGauteng izoba yisizinda se-DA. All of these promises of the new dawn that were promised by Cyril Ramaphosa have faded away like the morning mist in the deep sun, the harsh sun of nepotism, corruption, maladministration, and greedy politicians and elites who lock you out of opportunity, who lock you out of an ability to build a better future. Leli qembu lithi ukhetho lwangonyaka ozayo lubaluleke njengolwangonyaka ka-1994. For the first time in 30 years, the outcome of this next election is not a foregone conclusion. And the power will lie with those who are registered to be able to change the trajectory of South Africa forever. Uphendule izinsolo zokuchema nemeya kamasipala wasemngeni kanye nalowo yobengenele isikhundla sokuba nguNdunankulu weqembu KwaZulu-Natal uChristopher Papasi, kodwa uPapasi naye ukuphikile lokhu. Chris Pappas wouldn't have been elected the mayor. He wouldn't have been able to turn the municipality around. He wouldn't be delivering to the people of Mngeni, and he wouldn't be giving the ANC nightmares at night if he was all of those things that the ANC says that he is. I-DA ihlele ukuhambela izwe lonke ukugqugquzela izakhamuzi ukuba zivote ezikhiphe i-ANC njengeqembu elibusayo. I-IEC kulindeleke ukuthi ivule ukubhalisela ukuvota ngasekupheleni kwalonyaka. Mbukeli okwamanje ke sinje kequngu ngapha ngaseyitolo kodwa mangabe sibuya sizokhuluma noBongani Gina okuyena ke okhulumela umasipala uMhlathuze mayelana nomlilo oshubuhanguhangu kusukela ngomgqibelo lapha ya eRichards Bay. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli sike sakubikela ke udaba lokuqubuka komlilo osha ubuhanguhangu eRichards Bay engaphansi komasipala uMhlathuze esifundazweni iKwaZulu-Natal. Kanti ke kuzanywa ubusuku nemini ukuthi lo mlilo ucinywe. Njengamanje ke ngohlelo lweZoom sixhumana nokhulumela umasipala uMhlathuze uBongani Gina. Gina sikubingelele sikwamukele ohlelweni ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngokuthi ube nathi lapha ekhaya. Noxolo ngiyabonga kakhulu ngibingelela kuwena kanjalo nakubabukeli bakho. Bongani akuqale nje usichazele mhlawumbe ngalomlilo ukuthi usubhebhetheke wazi wafika kuphi ngoba ngathi hayi usunesikhathi uqalile ukusha. Ngiyakhumbula nje ukuthi siqala ukuzwa sezwe ngomgqibelo. Kunjalo impela noxolo lo mlilo uqale ngalo usuku lwangomgqibelo. Uqala lapha nenkampanini ezimele ebizwa ngokuthi NCT. Le nkampani isebenzisa ukhuni ukuthi icwezwe mase ke ilenza liba ama piles amakhulu noma indumba ezinkulu mase lo lukhuni bathumele lapha esheya ezweni laseJalimani ezweni laseJapan. Le nkampani ngezinye zeinkampani ezinkulu lapha eSouth Africa esebenza ngethimba ikakhulukazi ethumelele emazweni angaphandle la benza khona ngayo ke iphepha kumazwe angaphandle. Lo mlilo ngokuthola kwethu imbiko engakaqinisekiswa uthi ubiko ukuthi uqale ngokuthi conveyor belts yawo le nkampani
ibe nenkinga iqashuke yasusa inhlansi ebeziwe umlilo nekuyizona ezibe sewelela kulolu khuni lolu ocaziwe kube sekusuka ke lolu khuni ocaziwe lungama-tons and tons luningi kakhulu luyindumba enkulu kakhulu ngoba lube lesekuthuthwa ngomkhumbi liyaphesheya kube sekusuka umlilo ke ngaleyo ndlela omkhulu washo ukuthi nelanga ke belishisa ngalolo langa belu 39 degrees Celsius lapha eRichards Bay kubeke sesuka umlilo wangakwazi ukumanageka wawelela ngaphandle bese sikwi-risk noma bese sesingcupheni yokuthi indawo zethu engaphandle eyisondelene ne-CBD noma sithi idolobha kanjalo futhi nemizi ethize yabahlalayo bese isengcupheni kodwa bethu beyicishamlilo bazamile ukusebenza ke emini ngobusuku ngawo usuku langomgqibelo wathi ngesonto ekuseni wabe sewunqobeka lo mlilo wakwazi ukuthi ucinywe ngaphandle wasekusala ngaphakathi kule nkampani okuyingozi enkulu ukuthi kule nkampani le eduze kwayo kuno-TWK enye inkampani nayo esebenza ngalukhuni njengayo le okukulwelayo ke besikulwela izolo njengoba besisebenzisa ngisho amabhanoyi amathathu ukuzama ukucima lo mlilo sesibona ukuthi icishamlilo zizodwa azanele besizama ukuthi kucime le ndumba yakule nkampani yokuqala ebesisho ubuhanguhangu ingaweleli enkampanini elandelayo abahlukaniswe nje uthango nayo ngoba nayo inayo lolu khuni olufana nalolu khiqizwa ngabo sizamileke ngaleyo ndlela ukuthi simanzise lolu obelungakahle ngoba eduze kwalo kunenkampani yaka-Fosco esebenza ngama-chemicals ayingozi kakhulu esibala kuyo isulfur sizama ukulwela ukuthi ingaze ifike lapho ngoba kungayingozi enkulu uma ingasigcine isifike kwa-Fosco kodwa kwamanje siyagqugquzela izakhamizi zethu ukuthi icishamlilo zethu zilekelelwa nezinye zabamasipala abanye nezinkampani ezizimele sebenza ubusuku nemini ukuqinisekisa ukuphepha kwabahlali nokuphepha kwabantu base-Richards Bay namaphethelo nokuzama ukugwema umonakalo ukuthi ungabi mkhulu kunalo vele osuwenzekile. Bongani mhlawumbe ungathi ke ngoba ngiyezwa ubalula udaba lokuthi nisebenzisa nabanye nezinye icishamlilo ukuthi ucabanga ukuthi mhlawumbe ngabe nenqalasizinda eyanele ukuthi nikwazi ukuthi ke nimise lo mlilo noma nicishe lo mlilo. Mkhulu kakhulu umonakalo okhona nodalekile inqalasizinda yethu iyodwa ibingeke ikwazi ukubhekana nawo sinayo impela ama-fire trucks cishe ayisikhombisa awu-7 kodwa ngenxa yokukhulu bomonakalo nomlilo esibhekane nawo yabona nje namhlanje kunomoya ngisho omkhulu lapha eRichards Bay nokwenza kube nzima kakhulu kubacishi bomlilo bethu ukubhekana nabo so sesithola usizo koza kwethu bakobanye amasipala nabo bakuthumela inqalasizinda yabo nenkampani eziningi ezikhona lapha eRichards Bay sibalo Transnet nezinye nabo futhi bakwazi ukuthi bethumele inqalasizinda sabo ukuze kulekelelwane ngoba bayabona ukuthi uma lo mlilo ugcina unganqandekanga nabo uqobo bengathola ukuchaphazeleka einkampanini zabo and siyaqonda ukuthi imhlathuze eRichards Bay umasipala cishe owesibili ngobukhulu ngokucontributor kumnotho wesifundazwe salapha KwaZulu-Natal ngakho kubalekile kuthina ukuthi uvikeleke lo mnotho wethu le nkampani nje ngonyaka yenza i-turnover ka 3.5 billion wamarandi iqashe abasebenzi abawu-180 so kuthina kubalekile ukuthi labas njengoba isishe yaphela ke yona kodwa kubalekile ukuthi sinqande kungabe sekudluleke nakwabanye nabo bethola amachaphazelo. Ngiyezwa ke njengoba sikhuluma nje ke uke wathi ukuxwayisa ke nomphakathi ngobungozi balomlilo ke ingabe ke mhlawumbe ikhona yini nemigwaqo esivaliwe kanye nje nezindawo ezivaliwe ngenxa yalomlilo nanokuthi uma ngabe sivale lo mgwaqo zikhona ni eminye ke imizila evuliwe ukuze umphakathi uzokwazi ukuthi uqhubeke ukwazi ukuhamba. Noxolo kusukela izolo ekseni besifaka isiceshana sa John Ross Highway okuxhunywa ku R34 ikakhulukazi ophakathi lapha ngase South 32 kuya umudlula eFosco isiceshana cishe esi2 kilometers inhloso yalokho bekukwenzela ukuthi icishamlilo ezingena iphuma lapha zikwazi ukukhululeka ukusebenza ukukhululeka okwesibili amabhanoyi ethe namhlanje sinawo amanye nayizolo besinawo enye chemical abeyithela lapha
kwindumba le ukuzama ukugwema nokucima umlilo ayilungele ukuthi ingathintana nomuntu. So ingakho bese uvalile umgwaqo uqinisekisa ukuphepha kwabashayeli bethu nabantu bethu. So lokho esiuvala siuvula bese sibona ukuthi sekuphephile ukuthi abantu bengadlula. Gina ngokwembiko ke esike sayithola cha bebengekho ke asebeshonile kanye nabalimele. Ingabe namanje kusasenjalo? Kusenjalo impela sibonga kakhulu kuyicishamlilo zethu ezisebenza imini nobusuku uqinisekisa ukuthi abantu abathinteki. Siyabonga futhi ukuthi nakuyona inkampani uqobo bakwazile ukubona kusanesikhathi umlilo bakwazi ukuphephisa abasebenzi. Impela akekho sisathola ukuthi ulimalile noma udlulile emhlabeni. Manje ke kungathatha isikhathi esingakanani nje ke Gina ukuthi le nkampani NCT esebenza ngeingodo iphinde ivulwe ngoba phela sizwile ukuthi izibalelo emakhulwini amabili isebenze eqashwe le nkampani njengoba nawe kadusho. Cha khona kusazothatha isikhathi eside impela njengoba nje noxolo kwamanje kusasithatha isikhathi esingaka ukucima nje umlilo. Singenile ngaphakathi izolo enkampanini kusaqhubeka umonakalo. Siyaba nomhlonishwa umeya uNgwezi nezinye izikhulu zayo inkampani sabona umonakalo omkhulu odalekiwe ngaphakathi nje kwingqalasizinda yabo amahhovisi abaphelile conveyor yabo iphelile imishini yabo. Cha khona kusazothatha isikhathi inyanga eziningana khona impela ukuthi inkampani ibuyele esimeni umonakalo omkhulu kakhulu. Lokho nani usizo nelidingayo Gina kuhulumeni wesifundazwe? Impela umkhandlu wethu izolo ubhalele ihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe kanjalo nehhovisi likaNgqongqoshe wa-Cooperative Government and Traditional Affairs COGTA kulesifundazwe salapha KwaZulu-Natal ukucela ukulekelelelwa ngengqalasizinda enkulu ngoba kuyabonakala ukuthi eyethu njengelocal ayanele kanjalo ne-district iKingcetshwayo iholo umeya uThamintuli kwazile ukuzama ukungenelela nayo kodwa ke sigala zephuka yikho sesi appreciate noma sesamukela sithokozela ngisho usizo luqhamuka kuma external stakeholders noma sithi oza kwethu abangekho emkhandlweni noma kuhulumeni abangaphandle abayimele nabalekelela kakhulu nesithokozela kakhulu noxola usizo lwabo. So cha khona ingozi enkulu asikwazi ukuthi siminimize noma siyenze ngathi incane umonakalo. So intervention noma ungenelela kwesihulumeni wesifundazwe kuyadingeka impela. Usuphetha nje ke Gina ungathini ke umyalezo wakho ke ebantwini basendaweni? Siyabonga kakhulu kwizakhamuzi zaseRichards Bay namaphethelo bafika abanye ukuzogqugquzela nokubonga umsebenzi oqhutshwa yicishamlilo zethu ngaphakathi abanye babalethela izinto zokudla ngoba phela balokho belapha 24/7 abakwazi ukunyakaza nokusuka ngoba lokho kusho ukukhola komonakalo. Siyabonga nesakhamuzi ziyasilalela mesikhipha imiyalezo ukuthi bengasondeli endaweni ethize awubayalalela impela abalwi nathi ukuthi umgwaqo uvalolini nani. Siyabonga nje nale ukubekezela kwabo kulesimo esisabhekene nazo. Siyabacela ukuthi behlise amaphapho siyaqinisekisa ukuthi isimo siyakontroleka umnyango umasipala kanjalo noza kwethi sisebenzisana nabo basasibambile isimo ukuthuka namaphaphu awehle kubantu. Umlilo nje usacontained noma usalokhu khona enkampanini awukadluleli ngaphandle futhi asubona uzogcina ufika la kuhlala khona umphakathi awehlisa amaphaphu ukhululeke. Sibonga kakhulu ke Bongani ngesikhathi sakho sikufisele nje ke nosuku oluhle sifise futhi siyathandaza ukuthi awu engathi unganqandeka lo mlilo ugcina usuphela kanti futhi nenkampani mhlawumbe ithole isikhathi sokurecover ngoba phela kubalekile ukuthi laba bantu obubabali baqashwe lapha baqhubeke babe nemisebenzi. Sibonga kakhulu. Noxolo ngibonga kakhulu kuwena kanjalo nakubabukeli bakho. Mbukeli lawo ke bekuwuBongani Gina okhulumela umasipala uMhlathuze KwaZulu-Natal. Ake sithi ke nje ke qunga seyitolo emva komzuzu sizobe sesibuya. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Engabe iNFP esifundazweni KwaZulu-Natal izoba umbeki wenkosi emva kokhetho likazwelonke lona ke umbuzo omqoka njengoba iNFP ikhethe upholo bushe esifundazweni iKwaZulu-Natal kulempela sonto yayizolo. Leli qembu ke mbukeli liyaziwa ukuthi liyawuguqula umdlalo kwezombusazwe KwaZulu-Natal. Namhlanje ke sixhumana noMbali Shinga okhethwe njengomholo omusha waleli qembu esifundazweni iKwaZulu-Natal. Sikubingelele Mbali sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni.
Ngiyabingelela futhi nabalaleli emakhaya ababukeli bakho. Siyalibonga ithuba elisipha lona njenge-NFP manje kuseni. Yebo. Mukhulu umsebenzi osemahlombe akho Mbali njengoba i-National Freedom Party nje yakhombisa ukuphundleka amandla phela. Selokhu nje umsungulwayo uZanele kaMagwaza Msibi abengasayibambele mathupha njengomholi. Engabe yiziphi izinhlelo onazo wena njengomholi zokubuyisa uzinzo eqenjini? Okunye okubaluleke kakhulu okubekwe amalunga noma ama-delegates akade khona kwi-conference yethu akubeke kwacaca ukuthi i-PEC ekhethiwe engusihlalo kuyona inomsebenzi omkhulu wokuthi ibuyisele ubunye nozinzo eqenjini kakhulukazi njengoba sazi ukuthi ukudlula kamongameli inkinga zokuphatha nemidonsiswano yangaphakathi. So-ke sibona sinomsebenzi omkhulu ukuthi sakhe ubunye njengoba sinikeziwe ama-delegates enkomfa. Siphinde futhi sinikezwe umsebenzi omkhulu ukuthi i-NFP sisabalalise ey'ngxenyeni zonke zeKwaZulu-Natal ngoba bakhombisile abavoti ukuthi i-NFP bayayithemba ngesikhathi besivotela ngo-2021 ukuthi siyiphathe imikhandlu ethile noma sibe o-kingmaker kweminye ngesikhathi abantu abaningi base-South Africa base bese-rule out. So asiwuthathi for granted lo msebenzi esiwunikiwe ukuthi siqhubezele umsebenzi we-NFP phambili. Manje nisana nasenkantolo ingabe uzolibuyisa kanjani uzinzo kwazise phela nakule ngqungquthela okhethwe kuyo ebilapha eNewcastle kucishe kwasuke sinamathambo ikakhulu uqinisekisa nje ke ukuthi izimpi zangaphakathi ayikhahlamezi ukukhula kweqembu. Msakazi ngaphambi nje kokuthi siye khona kulona lelo sonto on Wednesday inkomfa yathathwa yayiswa enkantolo elinye ilunga leqembu licabanga ukuthi lizelungelo kodwa inkantolo isisize kakhulu ukuthi ngolesine ikhiphe isinqumo esithi no ingqungquthela ayiqhubeke ngoba kubalulekile ukuthi siye phambili. So-ke angikusho-ke futhi uma usakhuluma ngayinselelo ukuthi ukuphuma kwaleyo order le ephume ngolesine ukuthi i-conference ayiqhubeke icacise ngokusobala ukuthi iqembu liphethwe i-Interim National Executive bekuyiyona enomthwalo ukuthi iyise iqembu ey'nkomfeni ukuze kuphume ubuholi obusha nokuthi sihluphekile kakhulu njengamalunga e-NFP ukuthi iy'nkinga esinazo no-IEC aziresolveki ngoba inkantolo ifike u-IEC wawuthe masilethe i-court order yarule inkantolo sayihambisa i-court order. So u-IEC still continues to ignore i-NFP. So amalunga akhathazeke kakhulu ngalokho akubeke kwacaca engqungqutheleni ukuthi i-PEC mayixhumane-ke manje nayo no-IEC ezingeni lesifundazwe iphathe imiphumela ukuthi naku olukhethiwe iphinde futhi ikhulume nangayo leyo court order yasenkantolo sizwe ukuthi yini-ke enye futhi u-IEC angasihlupha ngayo ngoba msakazi kubuhlungu kakhulu ukuthi kubona lokho kwenzeka kwezinto amalunga ethu e-NFP ayahlaselwa ayabulawa ngoba singakwazi ukureplace ngenxa yaleyo nkinga esasinayo no-IEC esibhilive ukuthi kade yaxazululeka but still u-IEC akasinikezi ithuba lokukhululeka. Mhlawumbe Mbali ucabanga ukuthi ngabe yini mhlawumbe inkinga ka-IEC ukuthi angakwazi ukusebenzisana nani kahle? Ekuqaleni kwenkinga ka-IEC sayiqonda ngoba kwakuyikona ukudonsisana kwangaphakathi uthole ukuthi makhona i-activity efanele yenziwe mhlawumbe kuya-replacewa omunye abhale incwadi athi mina nomunye abhale incwadi athi mina. Kodwa emva kwalokho kuyisene inkantolo kwathi u-IEC no we are not listening to noma akekho somlalela kimina asicela i-court order inkantolo ivule kulolu daba yavula-ke inkantolo asisaqondi-ke emva kokuthi inkantolo seyivulile ukuthi i-IEC yini kunzima msakazi i-NFP ithwele kanzima njengoba yenza ama-conferences iy'mali zayo ze-political party funding aziphumi ngoba u-IEC awenzi lutho kulungiselelwa ukuphetho ngonyaka ozayo i-NFP ayihlali enhlanganweni. So amalunga akhulume kakhulu ngalokho ukuthi kuzophoqa ukuthi azisukumele athathe iy'nyathelo angene emgwaqweni mhlawumbe ukuze u-IEC uthi ukuzwa kanconywana kunalokho. Njengoba nje uke wachaza ukuthi ena ilungu elilodwa ebelifake incwadi yokuthi lifake incwadi yokuthi ingqungquthela ayikho emthethweni kodwa ke inkantolo ke yathi cha ingqungquthela isemthethweni. Ubona ukuthi mhlawumbe lelo lungu elilodwa yilo kuphela elibona ngeso elihlukile kunelenu noma mhlawumbe ngaphakathi eqenjini naye uneqeqebana lakhe okusho ukuthi ngabe kunoqhekeko phakathi kwi-NFP?
Siphezulu ukuthi unabo ayesebenza nabo noma bengavelanga ngoba inkantolo yawapheqa kaningi amaphepha because normally if you put into uthi umholi enkantolo there will be a resolution of some sort. So yaphenya kaningi inkantolo ibheka amaphepha ukuthi obani laba abasayinile kade nabo emhlanganweni bethatha le resolution kodwa mangavela kodwa kafushane uthi ukukhuluma ngeconference eyayisolunga in 2019 eyathithwa inkantolo. Inkantolo yathi-ke aqhubeke interim ukuze kufike ethweni. I think sasesikade sadlula kuleyo nto and then 2 years later liqhamuka-ke ilunga lithi hayi inina and then inkantolo yathi no. So amalunga ajabulile kakhulu e-NFP ngokuthi akuqhutshekwe ukuze le nkinga yobuholi besikhashana nabo kuyeke manje kube nobuholi obukhethiwe. So nje ngoDisemba i-weekend ka-15 to 17 siya kwi-conference kazwelonke la-ke izifundazwe sezithola ithuba kusukela manje ngokwenza ama-conference azo ngoDisemba siyokhetha ubuholi bukazwelonke. So sithi nje i-South Africa yonke ayilindele i-NFP besivele sikhona sakazi besirule out kaningi kusukela ey'nkingeni za-2016 singangena ngokwethweni but abavoti bakhombisa ukuthembeka kakhulu nokuthi-ke we are known for service delivery. Sithatha ey'cathulweni ey'nkulu zamengameli wethu izinto zonke ayisifundise zona ukuthi kuyayiwa kubantu abavoti mabekhethile you are accountable. So abayilindele nje i-NFP ngegiya eliphezulu kakhulu KwaZulu-Natal. Njengoba kunethuba-ke mbali lokuthi isifundazwe sibuswe amaqembu abamsene ngokuyimiso zeqembu lakho, engabe-ke yini eseqhulwini ekuthatheni isinqumo sokubambisana noma ukungabambisani namanye amaqembu? Uma ubheka ipolitiki yaKwaZulu-Natal in particular mhlambe ngingavumelana nawe ukuthi iy'nkomba zikhomba ukuthi angasangabi khona okukhulu kakhulu kunabanye. Kodwa-ke msakaza ngikusho ukuthi i-NFP ayifiki ekusebenziseni ngokubambisana. Ngesikhathi nje kuqala lezi zinto zokunganqobi ngokugcwele ngo-2011 i-NFP iyangena kuma-coalition. Ngizama ukukhumbuza abantu ukuthi asibringi nje kuphela siza nento esiza nayo ukuthi siyiqembu eli-responsible elikwaziyo ukubambisana nokusebenzisana nabantu la sifike khona sibe u-kingmaker sisebenze ukuhambisa ama-services singali idonsiswano yamathenda nezinto ezingathi shu kodwa suke lokho sikwenzela ukuthi akiwe kubantu but kafushane-ke i-mandate enkulu yalokho izovela kwi-national yethu bese-ke sixoxa but also nge-PEC meeting yethu yokuqala that is scheduled sizonazisa nonke through i-media statement. I-PEC yokwazi ukukhuluma ngazo zonke izinto ey'njalo ithathe i-position but we are aware ukuthi kuyofuneka ukuthi siyithathe i-position ukuze sikwazi ukusebenza siye phambili. Manje mbali makungathiwa-ke niyayithatha-ke leyo position yokuthi cha niyasebenzisana nalawo amanye amaqembu, kungani-ke KwaZulu-Natal kungafanele ukuthi mhlawumbe ikhethe wena ne-NFP ukuze kuholwe isifundazwe? I-NFP isikhombise kaningi ukuthi iyiqembu elinokuthula ukuthi masiqala uma usebenza ne-NFP uyazi ukuthi uzoba ne-peace of mind unokuthula. Asinawo izinto zokuthi sibamba ama-services angayike abantu. Okwesibili i-service delivery-ke siyayazi kakhulu la i-NFP ephethe khona emawadini ethu komasipala bethu siyakwazi ukuthi siye kubantu sibe accountable sibachazele abantu. Asilona iqembu elinyamalalayo emva kokhetho. So sifuna ukuthi abantu basethembe kakhulu nokuthi masikhetha ubuholi be-NFP from councillors to mayors si-wary of i-generational mix. Siyaquba khona abantu abasha abasakhulayo kube khona abadala abanolwazi. So lokho kubambisana kwenza ukuthi kube nobuholi obu-right okwazi ukuxhumana nabantu. So sithenjiwe kakhulu in terms of service delivery. So siqhubeka-ke kulelo galelo ukuthi abantu bayithembe i-NFP. Akukho la sike savela khona amakhuluma ngokukhwabaniswa kweyimali. Imali mengabe siyinikiwe ibudget siyasebenza ukuthi ishise iy'nsiza kubantu. Asinako nokugodwa la esinogxobho khona la esibusa khona. So sithi abantu bakwaZulu-Natal silindele ukuthi basethembe kakhulu. Sasiphetha nje-ke mbali, engabe nizowethula nini kumkhankaso wenu wokhetho kuzwelonke? Kusemome kakhulu umsakazi before nje siqeda lo nyaka sizonazisa i-PEC phezu kwalezo inhlelo ukuthi kusheshe umkhankaso wethu siwuthule ukuze sikwazi ukufinyelela kakhulu
ey'ndaweni ey'ningi emphakathini kuma-stakeholders ahlukene ngoba ayikho indawo esifuna ukuyishiya ngaphandle, azikho iy'ndawo kakhulukazi ezisemakhaya sifinyelele kona mazi umuntu azazele ngokuxhumana nevolontiya le-NFP ukuthi bazi ukuthi i-NFP iphetheni msakazi. Sibonge kakhulu-ke ngesikhathi sakho mhlonishwa lapha ekhaya Jikelele, sikufisele nje-ke nosuku oluhle. Sibonga thina ngesikhathi enisinike sona nibe nosuku oluhle nayo. Mbukeli lowo-ke besixoxisana naye usihlalo omusha we-National Freedom Party KwaZulu-Natal uMbali Shinga ebesixoxisana naye-ke malungana nokuqokwa kwakhe njengomholi we-NFP KwaZulu-Natal. Okwamanje mbukeli-ake sithi nje shwi ey'tolo siyokhokha iy'kweletu emva komzuzwana sizobe-ke sesibuya. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi kusukela ngehora lesithupha kuze kube manje. Sisasekhona-ke futhi mbukeli kusasa lesizobe silapha kuze kushayeke ihora lesishaka lolunye ekuseni. Makholi, eish kade ngeke ngakhuluma noBongani Gina okhulumela umasipala walapha eNhlathuze mayelana nomlilo. Ubonile lo mlilo lokhu uqale ngomgqibelo ukusho Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Shuthi seku3 days lokhu usho ubuhanguhangu. Oh Nkosi yami, impilo zabantu. No, but ke ngenhlanhla sithe masixoxa naye wasitshela wasiqinisekisa ukuthi cha akekho limalile, akekho futhi oshonile kulomlilo. And enye into ke emnandi ukuthi at least bakwazile ukuthi ke bawunqobe lo mlilo ukuthi ungasabalaleli ngaphandle. So kusalokhu kusha nje kuleya company NCT bakwazile ukuthela ama chemicals amanzi bamanzisa nezingodo ngoba izona ezikhiqizo lapha ukuthi at least noma umlilo uthi uyokhela kodwa abangabe zimanzi izingodo angeke uzuze uphume ngaphandle kwale company. So ucontent egqugquza nomphakathi ukuthi nje ubonga futhi ukuthi ba cooperator babe batshela ukuthi imigwaqo ethize ivaliwe abahambi khona. So nje ayisiyafisa ukuthi singawubona unqobeka nje mhlawumbe lo mlilo maduze nje. Wesinethemba nalonto kuba nami ndiye ndothuke xa ngibona uforestry ndaqonda into yobana xa kuzawuquqa umlilo kwindawo enjalo mhlawumbe uzawukhaleza nwenwe, but kuhle ke njengobusitsha into yokubana baye baqinisekisa into yokubana bakhawuleze banazo i-mechanisms abaye bazibeka ukuqinisekisa ubana wonke umuntu abe kanti uyakhuseleka. Ngoba ibakhiqiza ukhuni lapha kuleya nkampani. Lolu khuni luyahamba ke le Japan lapha oluya khona ndibafike khona benza iphepha. So uyabona ukuthi makuwukhuni vele lwenza iphepha kusho ukuthi liyashesha ukuthi libambe umlilo vele bese uyasabalala. So siyafisa nje ukuthi lapha eRichards Bay bangathola inqalazinda ezanele ukuze ke lo mlilo ucishe ucishile. Uqala ngokukhala kananjalo yazi ezinye izibhlungu udaba lakhe kaloku uMampimpi yazi le lamtshonela emini sentshobe kusekujongela ukhulu kodwa ke lamtshonela emini xa kuthiwa mhlambe naku wonzakele kwalizawubuyela nasekhaya. Uyabona le qembu leliyana abadlali bakhona bangaka hayi uthi mayimshayisa hayi kuvela uvala amehlo ubona ukuthi hayi cha ulimalileke nebusweni ngoba lo omshayisileyo usaqhubeka sadlala cabanga. Kutshiwo kaloku into yokubana kho sohlwayo ngakuye lo omlimalile zange mhlamba ahlaliswe phansi ukuthi hayi ke ngenxa yalento because ngokomnye umntana uzafuneka abuyele ekhaya. Asazi bayothatha ixesha elingakanani. Umdlalo nje we-rugby ngendlela ume ngayo ibhola lombhoxo nje umdlalo vele ukulinyalwayo kuyalinyalwa kwangempela. So nje nangaphambi kokuthi kiwe nje kwindebe yomhlaba uyakhumbula ngithuthi usiyakolisi nawe elimele wayedelimele. So nje kwaba inhlanhla ukuthi arecover noma abuyele esimeni sakhe just nje mangabeke sesibuyela ebholeni. Into ethi nje funeka ukuthi ungena ushoshe wazi ba kungenzeka nantoni na ke sana. Mbukeli ekhaya injalo ke sibambe ngazibini ke ngenxaso yenu engagunqiyo enisipha yona apha ekhaya Jikelele. Kodwa ke ngaphambi kokuba baphume ababukeli bethu baye kumakhaya ngamakhaya intoni sabahabulisa kuyo? Asibahabulise bafince lapha esimweni sezulu. Okay.